Na indaba enjalo impica abadala ngiyaphica phela. Leli itekisi lasempophomeni onesikhathi makagibele esambeni bakithi. Uyazi ke bakithi bathe bengena abagibeli wabesethi umshayeli. Ngicela niphuthumeni bakithi leli tekisi lokulifike ngeintathakusa lapha. Lokhu ngivuke ekseni bakithi ngize lapha elenkeni ngilayisho kwesibili njengamanje ngicela ukuphuthuma kahle khona la ngiphuthuma khona. Wabesethi lo siso faka impahla kangazi mina mshayeli mawuthi kangiphuthume ubona ukuthi ngabe ngiyakubambezela yini ngoba ngikhuluma lezi indaba nje lolu hlangothi olungapha kwesobunxele kalisebenzi bakithi ngisebenzisa lesandla esodwa ngoba ngibona ngithutha lezi impahla. Ubese phakama nomkhulu wasempophomeni ezwa lezi zinto ziphuma kulosisi nobuhlungu obudabula unembeza wabesethi ke cha ndodana ngiyakuzwa mina uthi mawuthi akuphuthunywe ngicela kuphuthunywe ngempela ngoba thina sofika ngobumnyama thina masifika ngobumnyama sofike sidungaze abayosifica ngobumnyama abayothi bafica abathakathi ngoba thina kasaboni nasemehlweni kuyoshaya o12 obusuku sifunana namakhaya ethu ngoba nezingane esihlala nazo zidla utshwala ubusuku nemini.